Sanibonani, I hope you're right. Ngi-right mina. Guys, khona abangani esike sihlangane nabo ey'mpilweni zethu kanti akuyena umngani. Uze ubone after emva kwesikhathi esithile ukuthi angiyena umngani lo. Ngahlangana noGuy, ubaba lasibona. Sathandana kwaba mnandi nobaba lasibona. uLasibona umuntu osekhulile ngoba uzothena 10 years this year. Kusho ukuthi into eyenzeka kudala, it's a long time ago. Alright. Uma ngihlangana nobaba lasibona, ubaba lasibona athola umngani kamakhelwane. Umngani uno-girlfriend. Alright. Girlfriend isizana-ke no-girlfriend cause vele sithanda abantu ababangani, sibe abangani nathi, yabo. Angithande ugirl. Uyuzwe kuthiwa umngani akuthande uze umxoxele yonke into. Uma ngithi yonke into. Alright. Kanti into engayinothisa ubaba lasibona wayengamthandi ugirl, lo girlfriend kamngani wakhe. Wayengamthandi ngoba waye umuntu osebenzisa lapho. Manje ubaba lasibona wayecabanga ukuthi nami ngizokwenza lento eyenziwa umngani. I mean i-girlfriend kamngani wakhe. Alright. Nje ngisho sindawonye wayengajabuli, mhlambe noma ngisuke ngibona umngani because bona babe umakhelwane. Mina ngangiqhelile nabo kodwa sasihlala around endaweni eyi-1. Alright. Nje ngagcina ngi-understand ukuthi akamthandi ugirl, like i-girlfriend yomngani wakhe. But thina saqhubeka kuba mnandi sazwana. Uyubone makuthiwa kunomuntu ongamthanda umngani wakho, nibe nimthanda kakhulu. Kanti ubaba lasibona hayi wayesenza shame. Khona into wayebona ukuthi hayi khona into wrong ngalo muntu wesifazane. Kube mnandi siyaxolana nanoma kuthiwa sekufika ikhathi zokuxakeka-ke. Angithi yazi uma usebenza, masisebenza ukuthi mase kuzophela inyanga kuqale kushobe endlini. Ubaba lasibona wayeshesha ahole ngeyi-25. Mina ngizohola ngeyi-30. Ngihola ngeyi-30 but kwakungaleso sikhathi, not now. So ngizomxoxela umngani wami, mngani wami ave ngibroke. Lapho nobaba lasibona asihlali ndawonye, ubaba lasibona nendawo yakhe nami nginendawo yami. I mean qashe ubaba lasibona nami ngiqashile. Alright. Ubaba lasibona ahole akhiphe imali yengane yakhe uLasibona. Mina wayenika mina imali ngiyithathe ngiyisenda ekhaya. Alright. Ubaba lasibona melethe imali, mina ngiyayithatha imali ngenza into zami because kwangiyona imali etheni. Niyawazi kamadoda akithi thina abantu abamnyama ukuthi vele ubonje yini kodwa le nginikwa yona. Kodwa bese uncane ukumphoqa umuntu ngoba phela kuyathandwana. Hayi abakwazi ukondla bhuti. Wayejwayele ukunika malini 400 rand. Ngivele ngithi okay, le mali le futhi ngibona ukuthi yini engishoda ngayo la endlini. Futhi mhlambe okhari sebeyaphela, ngithenge leyo nto engizoyipheka ukuze kuphele inyanga. Ingisize nasekugibeleni. Ngihole mina ngisende eyami imali engiyisendayo ekhaya every month ngoba ngisebenza. Kanti ngizoxoxela ugirl ngoba siyaxoxa siyamantombazana. Ugirl kanti uyayibuka le nto akayithandi. Angithi ubaba lasibona akazi ukuthi mina unginika imali mina ngenza into zami. Mase kuhole mina bese ngithathe yami imali ngiyisende ekhaya. Ugirl lo uzongena ngakubaba kaLasibona amtshela ukuthi hayibo uNeli imali yengane akayihambise ekhaya, ukhokha ngayo izikweletu. Uyacabanga? Akamtsheli ngisho iqiniso lokuthi hayi uNeli le mali momnika yona iyamsiza kwi-transport or athenge noma yini nje eshoda endlini njengoba vele isonto lesithathu enyangeni. uNeli le mali omnika yona akayise ekhaya. uNeli le mali ukhokha ngayo izikweletu. Hayi ngingamnaki ugirl. And into enganginothisa ngogirl kodwa phela angananga ngoba kumngani bokumnandi.
ubaba lasibona wayemuntu othanda isoccer. It's either uyadlala noma uyojima noma uyobukela ibhola. Every Sunday ubaba lasibona wayehamba eyobukela ibhola. Uthola ukuthi ugirl uzothi hawu ngimbonile ubaba Sibambane meka waphuma nje endlini usezotshela mina ukuthi ngimbonile ehamba eshona lithothi mina ngiyazi niyazi bafethu umuntu wakho sukumazi ukuthi mhlambe ngeweekend uma umuntu osebenzayo usuke enzani yabona nje mina ngangimazi ukuthi njalo every Sunday uyahamba it's either uyodlala ibhola noma i-team yabayidlali uyobukela abanye ngangikwazi lokho esinike isidingo sokuthi ngitshele yeyi emina kuba kwengane yami kanti ugirl wayemfuna uba kwengane yami kodwa mina ngabona after ngoba kwaba uyena owaba nesandla ekuhlukaneni kwami naye ngikhulume naye izinto ayithatha zisekumlisa ngokumlisa nje wavele nje wangaba muhle umlisa ngithe ngibona umuntu wesilisa useyithengela yonke into yakhe nje endlini useyazenzela akasalidinga usizo lwami ngithe ngizwa umuntu lo wesilisa ubaba lasibone usenomunye ugirl ofika ezovakasha hawu na mina mangifuna uzomvakashela ubaba lasibone ashonile ubaba lasibone kanti uyazi ukuthi usenomunye ugirl ngoba phela mina ngilo girl ongekho right empilweni yakhe ngoba phela umngani wami wayemtshela zonke indaba ngami ezingekho right yayiko lonto. So one day ngithule ngibona ukuthi phela ngifuna ukwazi ukuthi kuqhubekani ngerelationship yethu. Athi mebuye ejimini ngihambe ngikini mangifika hawu sihlale sibingelelane kube kuhle hawu mfethu ngibona ngathi izinto seyishintshile manje kwenzakalani. Ngivele ngibuzeke nje ngithi usangithanda na? Athi angazi. Uyazi ukuthi kwavele kwafika nemqondweni yami ngathi nje okay sengitholile impendulo ngoba kunohlelo engangijwayele ukulilalela kwelinye lama-radio station omunye umsakazo wayejwayele ukuthi athi umuntu wesilisa once wambuza ukuthi uyakuthanda yini ethi akazi ovele ukhohlwe and nami ngavele ngathi hayi bhuti sengitholile impendulo ngiyabonga ngayiphumela yaphela kanjalo i-relationship yami nobaba kalasibona. Ngizothola after ukuthi yilo girl obe close noba kwengane yami. Mina ngithi umngani uyishaya ngapha ayishaye ngapha kanti uyamfuna umlisa kaboni futhi umlisa phela wayengekaze amshele because wazi ukuthi i-girlfriend yamngani wakhe. So sima lapho istory sami ngani zakwethu yebo nje umngani ngiyazi ukuthi abangani abafani kodwa kunezinto ngempela okumele ukuthi siyixoxe kunezinto ongamelanga ukuthi siyixoxe ngoba yeyi hayi shame ngiyabonga.